Sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lethu olusha lezokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokusokhela nazo ezinohlonze emini nje. According to the information that we get from the people on the ground, the deceased, they were part of the group that was terrorizing the community. Bavele enkantolo yemantshi yase-Diepsloot abasola abahlanu abasolwa ngokubulala abantu abayisikhombisa ezigamekweni ezimbili ezenzeke ngempelasonto. What will traditional leaders play when you take the land into the hands of the state? Umholi we-EFF uJulius Malema ubehlangene nesilo uMisuzulu kaZwelithini njengoba leli qembu libheke ukwenza kahle esifundazweni kwaZulu Natal okhethweni lwangonyaka ozayo. Basenkantolo yemantshi yaseRandburg namhlanje labo abakhalelwe amasongo kasigonyela kulandela ukudlula ngesihluku kwabantu abayisikhombisa emhlabeni ngempelasonto eDiepsloot. Izakhamuzi zaseDiepsloot zigcwale ngaphandle kwenkantolo yemantshi yaseRandburg njengoba izokweseka labo abakhalelwe amasongo kasigonyela kulandela ukudlula emhlabeni ngesihluku kwabantu abayisikhombisa ngempelasonto khona eDiepsloot. Ezinye sezakhamuzi ngaphandle kwenkantolo siveze uvo lwaso ngeigameko ezenzeke eDiepsloot. We felt it very strong that we must come in here and show, the moral support, both to the community and the families that have lost their loved ones. Because majority of the people who have been killed in Diepsloot over the weekend, when you look at their age, they are very young people. They are from certain families, and it is because of the conditions of Diepsloot. We have been making noise to say, can please the state intervene in our situation so that at least people can be able to live in harmony. We avoid all these kind of things. And even those who were arrested because they were reacting to criminal activities that are happening in Diepsloot. Last night, someone got shot, and as we are speaking now, the other family is crying. We can't be correct that every day and out, our people are getting killed, unnecessarily. Lesi sakhamuzi siqhubeke sathi sinyevo isixazululo kule ngqinamba ekhungethe iDiepsloot ukuthi abakwazidlodlo benza umsebenzi wabo ngendlela efanele ngenkathi kubuza ukuthi engabe yini imbangela ukudlula emhlabeni kwabayisikhombisa ngempelasonto uveza ukuthi kusola ukuthi bebemdibi munye neqembu legelekeqe. According to the information that we get from the people on the ground, the deceased, they were part of the group that was terrorizing the community. Basenkantolo yemantshi eRandburg njengamanje laba bahlana basolwa ngecala lokudlula ngesihluku kwabayisikhombisa ngempelasonto eDiepsloot. Imeya uMasipala waseMngeni uChris Papas usemise imisebenzi yabo yokukhankasela ukhetho kulandela ukubulawa ngesihluku wasotswebhe kuMasipala waseMngeni. uPapas uzakalise ukushaqeka kanye nosizi ngokubulawa kwekhansela onhlala yenza Ndlovu kanye nabanye abangama20. Njengomngeni municipality izosebenzisana namaphoyisa uqinisekisa ukuthi laba abawenza lento embi kangaka bayatholakala. Sine reward esikhiphile engango 100,000 omarandi kulaba bazokwazi ukulethe imininingwane noma information ezogcina ukuthi abantu beboshwa. Abantu abanemininingwane noma abane information bangasondela officeini lami noma ka municipal manager noma ka manager public safety. Sicela ukuveza ukuthi umngcwabo womndeni uzoba ngesonto ethendele ngo-12 entambama. Thina njengomkhandlo sizoba ne-memorial service sisazokhipha imininingwane uma sesikhulumile nomndeni. Sicela ukuthi lesikhathi lesi sibuhlungu kangaka ukuthi sihloniphe umndeni siqinisekisa ukuthi egcineni uma kuphela lolu daba kuba nesithunzi egcineni. Economic Freedom Fighters ibilokhu iphele endlebeni esishaya umthetho sikazwelonke njengoba ibiphakamisa isandla ifuna ukuphazamisa ukuhlala kwePhalamende. Iningi lamaqembu ePhalamende livotela hambisana nesiphakamiso sekomiti elibhekelela ukuyiphatha kwamalungu ePhalamende sokuthi iEFF iyashaya indiva lemgomo. Kuthathe cishe usuku lonke ukuthi shamthetho sibhunge ngalolu daba obekulikhona ukuthi kudlulwe kulo. Amanye amaqembu athi ukuziphatha kwamalungu e-EFF kufakazela lokho ake akusho ngaleli qembu.
Any member of Parliament has a right to attend the SONA and to hold the President to account, but it is not the special right of only one party. The disruption of SONA impedes and interferes with the rights of all other members who enjoy that right. In our society, criminal elements are roaming around streets, causing disarray and furthering lawlessness. And every day we publicly criticize the police's inability to bring these criminals to justice. This is too little, too late. We've heard in this debate how many times disruptions took place in sittings. And Honourable Chair, whether we like it or not, the impression created by these sanctions and this report is that the governing party, because of the fact that it was disrupted where the president is involved, that suddenly action must be taken. The EFF's annual charade has passed its sell-by date. Their theatrics are predictable as they try and land a new hit following their one-hit wonder Pay Back the Money. Their playbook of points of order has become tedious. We, like other MPs and guests and the public watching SONA, were shocked at what can only be said was a storming of the stage. We believe that a strong message must be sent and that such conduct will not be tolerated. Isijeziso ke samalungu e-EFF usifaka phakathi ukuthi lamalungu axolise kumengameli wezwe Cyril Ramaphosa nosomlomo wePhalamende uNosiviwe Maphisa Nqakula kanye nasezakhamuzini zaseNingizimu Afrika bazophinde bamiswe ePhalamende inyanga yonke ngoFebruary ngaphandle kwenkokhelo. Liqembu ke selivele licacisile ukuthi lizocela uxolo. Umholi EFF Julius Malema uthi nakuba iqembu lakhe lithi akuthathwe umhlaba ngaphandle kwesinqephezelo amakhosi asazophatha umhlaba kepha ke asazoziphendulela kuhulumeni. uMalema ukusho lokhu ngesikhathi ubuholo ophezulu beqembu buvakashele isilo umsizulu kaZwelithini Olundi kwaZulu Natali. Umholi we-EFF uJulius Malema uyakuphika ukuthi imiso zeqembu labo ziyaphikisana kanjalo nezimiso ze-Ingonyama Trust okuyiyona ke engaphansi kwesilo njengoba EFF ikholwa ukuthi umhlaba awubuyele kuhulumeni bese kuthi ke umhlaba olapha kwaZulu Natal ongama hectare angango 3 million wona angaphansi kweso elesilo. What role will traditional leaders play when you take the land into the hands of the state? That question doesn't arise because the traditional leaders are the state. So part of how you manage that nationalized land will include the involvement of traditional leaders in the allocation and distribution of such land. So we don't find any contradiction at all. Indlunkulu iphinde yaphefumula futhi ngalolu hambo lwe-EFF ethi wonke amaqembu avumelekile futhi amukelekile lapha ukuzocela ibusiso. We want democracy ibe namandla. The king wants to strengthen the democracy. Ufuna ukuthi bazi bonke bazi ingane zakhe. Inkosi ayikwazi ukubandlulula ethi kunamaqembu epolitiki engawafuni. Lolu ke bekuluhambo lwesibili lukaMalema evakashele indlunkulu njengoba uke wakwenza lokho ngaphambilini esilweni uZwelithini kaBhekuzulu eindabeni za SABC. Nginguvusi Khumalo Olundi. Igama lika Roger Jarini lisematheni kwezombusazwe kamuva nje. Losomabhizinisi uqakulwa njengomuntu ongohola ke umfelandawonye wamaqembu ezombusazwe aphinda bheke uketula iANC okhethweni ngonyaka ozayo. Njengoba ukhetho luya ngokusondela kuningi okuqhubekayo kwezombusazwe. Ngokwembiko abaholi beDA bahlangane nowayengosihlalo weFirst Rand uRoger Jardine ukudingida ukumenza umholi walolu mbimbi. There has been no discussions relating to a joint presidential candidate for the Charter. The Charter agreement recognizes the individual identity of each party and the imperative for each party to grow its individual electoral support with a view to advancing the prospects of a collective majority for the Charter. It is understood that this requires each party to advance its own offer to the South African people within the context of this agreement.
uJardine uke wasebenza njengomqondisi jikelele womnyango wezobuciko namasiko kanye nezobuchwepheshe ngezikhathi zama-90s. One of the strategies would have been that it's better to get someone who might be seen to be neutral, but at least as this person can be acceptable, to be seen as someone who can bring hope. Maybe that is a strategy that they think it might work for them. Abahlazi bezepolitiki nabo sebephawulile bathi ukuze lokubusa ngokubambisana kusebenze kumele kube khona ubuso obusha obuzoba ngumholi njengoba imikhankaso yokhetho iya ngokushuba noxhaso lwezombusazwe nalo lubhekwe ngabomvu. You would still have funders who are making a contribution without any expectation, and at the same time you would have funders who would expect things to be done in a particular way and therefore able to influence the direction of the political party because they are actually funding. Kusenjalo ANC isigxeke iDA ngokusebenzisa ubuso bomuntu omnyama ukheha abavoti. Mbukeli sathi iqwetolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. Sicingwa nzulu. Sina into ehambe ithi ibe khona carelessness. Namhlanje kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo abasebenzi abangama-11 abayishumi-3 abaphangalale engozini eyenzeke emayini Implats eRustenburg ngesonto eledlule. Mbukeli sibingelele sikwamukela mangabe usanda kungena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi bavele enkantolo yemantshi yaseDivslot abahlanu abasolwa ngokubulala abantu abayisikhombisa egamekweni ezimbili ezenzeke ngempelasonto. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Iphini likaMengameli uPaul Mashatile lisebenzise inkulumo yalo ebhekiswe emkhandlwini oyifundazwe ukunxenxa izithunywa ukuba zakhe iNingizimu Afrika engcono. Umzuzu wokubuka emuva nokukhomba umhlahlandlela oyaphambili njengoba kubhekwe okhethweni lukazwelonke. We should all work together to address the collapse of many municipalities, which has had a devastating impact on citizens who must daily deal with sewage spills, water shortages, uncollected garbage, countless potholes, unmaintained cemeteries, and inaccurate billing systems. Yize bekuyinkulumo yalomcimbi kodwa uMashatile ukhulume nangezinye izinto abelokhu ezibhekile. Load shedding has adversely affected the economy, people's overall quality of life, and the safety and security of our citizens. To this end, the ANC-led government continues implementing the Energy Action Plan to end load shedding and achieve energy security. Amalungu ePhalamende likazwelonke ne-NCOP bazoya eShaya mthetho zabo ngaphambi kokuthatha ikhefu lamaholide. Ikomiti lePhalamende libhekele ukusetshenziswa kwemali yabakhokhintela iScopa libize ibhodi le-Road Accident Fund kanye ne-SIU. Inhloso uqonda ngombiko wehhovisi lomcwaningi mabhuku malungana nenkampani ezikhokhelwa ngokuphindiwe i-Road Accident Fund. Ungqongqoshe wezokuthutha uthi akafisi lolu daba luxazululwe ezinkantolo. Uphiko luphenya amacala akhethekile SIU lathola ukuthi kunenkampani engaphezulu kulezi afake izicelo zomgunyathi zokuba ithola inkokhelo esikhwameni sokunxephezela izisulu zeingozi emgwaqeni RAF kanti nombiko wehhovisi lomgcini mafa wabonisa ukuthi inocopha indlela okusingathwa ngayo isikhwama seRAF emva kokuthi RAF nehhovisi lomgcini mafa behlulekile ukuxazulula ingqinamba ngaphandle kwenkantolo umnyango wezokuthutha uthasiki isidingo sokunikela enkantolo. There will be no winners, no matter which direction the court judgment goes. There won't be any winner. It is my long-held view that both parties must engage and seek a less confrontational mechanism outside the court. Uphinde wethembisa ukuthi uxoxisana nazo zonke inhlaka ukuphuma nesisombululo.
I can also confirm that I've been kept abreast of all endeavors the board has undertaken to engage the AG, including escalating to myself to initiate such engagements. Amanye amalungu eSkopa awanelisekile malungana nendlela okwethulwe ngayo lo mbiko afuna umbiko ogcwele. There are things that must be processed through the legal committee, which are legal matters. There are matters that are accounting in nature that needs to be processed through the audit committee. The audit committee chair is quite new, and her team, the majority of them are new. And therefore they have asked that we brief them on various matters, even day before. Is it yesterday we were briefing them on the decisions that are taken. Lesicau seSkopa kulindeleke ukuthi siguqe ngehora lesibili namhlanje ntambama. Umndeni wengane eneminyaka eyisishiyagalombili ubudala uLebuheng Musime wahlaselwa wabulawa ama-pitbull eBloemfontein ngolwezi wangonyaka odlule uthi awubuthola ubulungiswa. Lokhu kulandela ukuthi iqala lokhu lihlehliswa liphindelelwa nomnikazi elibhekene nomnikazi wenja inkantolo ke ephakeme eBloemfontein. Umsola uKiyabethu iMurwane wayalelwa ukuba abuye enkantolo izolo. Iqala lihlehliselo lwesithathu lwesonto elizayo ngenxa yokuthi umshushisi akaphilile. Umndeni ka uLebuheng Musine ufuna ubulungiswa. Sekuphele inyanga eziyishumi-nantathu kodwa leli qala libonakala lingayindawo. Uthi ngenxa yalokhu kunzima ukuthola isisombululo. uLebuheng wayedlalela ngaphandle ngesikhathi ehlaselwa yinja. Umndeni uthi leli qala selithatha isikhathi eside kakhulu. Izigameko zokuphanga emalokishini emkhandlwini Nelson Mandela Bay seziphoqe umnyango wezemfundo esifundazweni ukuba uvalo kwesikhashana izikole uyise uthisha ezikoleni esiseduze edolobheni ukuqedela ukusebenza kwalonyaka. Umnyango uthi izikole eziyishumi eziphangiwe kamuva nje. Kudutshula abanye othisha nhloko ezigamekweni ezimbili kwathi abanye othisha abalahlekelwa impahla zabo. Uninzi lwezikolo ngelixesha enyakeni seleziqukumbela ukumakishwa kwamaphepha emviwo. Kodwa kwizikolo ezizinze kwiilokishi zomasipala ombaxa waseNelson Mandela Bay otishala basebenza phansi koloyiko ngenxa yonqevu abajolise ulwaphulo-mthetho kulamaziko. Isikolo samabanga aphakamileyo ikwaZakhele sikhuthuzwe kwabini nje kwiveki enye. Iyo lento sitheke namhlanje masidibana nesebe lezemfundo lephondo sathi into zonke sinozizitothe eyokuqala mayibekwe ezikwetafini ukuba sibe nayo into esiyibiza njenge-emergency plan ezakwenza loo plan leyo kokuba kuphendulwe ngokukhawuleza kwezangxaki. Isebe lezemfundo ephondweni lihlaba ikhwelo kwabakantsasana ukuba bathi gqolo ukukhusela la maziko emfundo. Umphathiswa wesebe lezemfundo uhlaba ikhwelo kubazali kwakunye nabemi baseGqeberha khona ukuze baphakame bakhusele zonke izakhiwo zikarhulumente. Ngaphandle koko i-psychosocial support iye yacelwa ukuba mayingenelele ukuze incede bonke abasebenzi abathe bachatshazelwa yile meko. Kwindaba ze-SABC ndingulwando nomoyi ndiseGqeberha. Umnyango wezempilo kwaZulu-Natal umise zonke izinhlelo zokuxhumana ngqo nomphakathi isikhathi esiyinyanga endwedwe enyakatho yeTheku. Lokhu kulandela isigameko sokubulawa kwezisebenzi zezempilo nomhlengikazi kule ndawo. Ziyanda izigameko zokudunwa nokwebiwa kwezimoto zikahulumeni kwaZulu-Natal. Izindawo ezisenyakatho yeTheku okubalwa uMashu, iNanda kanjalo neNdwedwe zihlonzwe njengezindawo ezishisa izikhotha. Izinyunyana zabasebenzi bezempilo zisesekufika ekugcineni emva kwalesigameko sakamuva sokudunwa kwemoto ezidlule nomphefumulo womhlengikazi wesilisa. Eminyakeni emibili edlule amadoda ayisishiyagalombili abehlomile angena emahhovisi omnyango wezolimo eNdwedwe abamba onogada ahamba nezimoto zikahulumeni. Kukholakala ukuthi lezi zigebengu ziyingxenye yeqembu eliduna izimoto zikahulumeni. Umnyango wezempilo uthi ubheka izindlela zokuqinisa ukuphepha kwabasebenzi. Kusho ukuthi uma sazama ukuthola indlela nesolution kuzofuna siwasuspende ama-outreach programs e-department onke at least for the next month while sikwazi ukuplana kahle. Sinawo-ke umhlangano sizoba nawo kuleli viki nobaba uSipho Hlomuka siphinde sibe nomhlangano noGeneral Mkhwanazi ukuze sibone ukuthi sisebenzisana kanjani ukuze siphume kulolu daba. Izinyunyana zithi ukudunwa kwezimoto zikahulumeni ikakhulukazi eNdwedwe yinto endala
edinga ukufakelwa izibuko. Sikhathazekile ngoba siwu-PSA amacala ayavulwa kwabasebenzi abahijackwayo bathathelwe imoto ngoba imoto ze-state zibrendiwe. Kwakona lokho kufaka engcupheni inkinga ukuthi kube nenkinga abasebenzi baba netrauma bengalitholi uxhaso kuhulumeni. Amaphoyisa aphenya icala lokubulala, elokuzama ukubulala nelokuduna izimoto. NginguNenhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Imndeni esisebenza semayini Impala Platinum kanye nalabo abazokhalisana nayo bahlanganele enkundleni ezemidlalo yaseHostela eSimunye eRustenburg eNorthwest. Enkonzweni yesikhumbuzo zesisebenza eziyi13 ezishone ngesikhathi kuqashuka intambo yekheshi. Izisebenza ezingena ngalo ke emgodini ngesonto eledlule. Amakhulu ezisebenzi zasemayini kanye nemindeni yabashonile bahlanganyele enkundleni yezemidlalo emayini Impala Platinum ukuzobhonga emswaneni. Abayisishiyagalombili kwabashonile badabuka eEastern Cape. Imindeni ke ithi ilahlekelwe kakhulu kanti isola emayini ngobudedengu. We are really wounded because xa sicinga nzulu sinayo into ehambe ithi ibe khona i-carelessness. Leyo yona inakusuka ncam because one of the things esonzakalisayo sohlukene nabo sinezicwangciso kanye sine-plans zamakhaya wethu, especially ngeli xesha enyakeni. Abethamele lenkonzo yesikhumbuzo kubalwa iPhinil kaNgqongqoshe wezamandla namagugu ambiwayo uNobuhle Nkabane, izikhulu zemayini kanye nalabo ke abamele izinyunyana. Resources and Energy would like to convey its heartfelt condolences and sympathies to the families, acquaintances, friends and all affected persons by this tragedy. We have all gathered here today to share the grief with the families of the mine workers who lost their precious lives in this mining disaster in their line of duty. Is the words of strength allow me, Program Director of the session, to reflect on what the Bible says. Revelation 21 verse 4 says, He will wipe every tear from their eyes. Psalm 34 verse 18 says, The Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. Izisebenzi ezingamashumi amathathu zisalaliswe esibhedlela kanti eziyisishiyagalombili kuzona zisesimweni esibucayi. Ake sibheke emakethe ngalesi sikhathi. Irandi libiza u-18.94 edoleni laseMelika libe ngu-23.85 kupondo kanti lingu-20.42 ku-euro. Ipuli laseBotswana ke libiza u-1.17. Isaphezulu inkomba yezabelo JSE. Igolide libiza u-$2,025 i-ounce, iplatinum yona ibiza u-$899 i-ounce, oyela ongahluziyo ubiza u-$77.12 umphongolo. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli sisibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini, siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo olikaMageba. Ekosokhelela inkosazane uManzuzu umhlazi kaNoshada kaMaqhoboza kuze kube ngokuzayo usale kahle.